udumo kuNkulunkulu wephezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga ke siyamdumisa kakhulu uNkulunkulu ukuthi asiphe ithuba sikwazi ukuhlangana ebukhoneni bakhe namhlanje. Uyababazeka kakhulu. Mhlawumbe ngiqale-ke ngidlulela siyabonga lokunqumana. Uma wafika ngomhla ka-10 angibonanga-ke babe baningi kakhulu abantu. Ngiphatheka nje uma ngibona uhlezi uyintandane kanti uhamba nomama. Cha lana hayi siyahlala nje as families. Uphi umama? Ayikho indawo eduze kwakhe. Awu uphatha uthi yena uza kuwe noma wena uya kuyena. Awu angithandi kube kanjalo. Bona nje ukuthi ngihlala kanjani ngihlale nje ngikhululeke ukuze uma kukhona eningakuthandi nihlebe kahle. Uma kukhona enithandayo ukuthi nisho ukwenze kahle. Kuhle lokho. Noze niyixoxe sezibandla senisekhaya. Hayi kulungile-ke siyabonga umndeni wonke nendodakazi enihamba nayo. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Amandla-ke ngicela ungisiza ngazi isibongo sakho ngisibambile uma ngithi Mbuli. Uphi Amandla leyo? Mbuli vele? Angizwanga? Ngicela wenze kanjena masiphuma la enkonzweni njengoba nila nizophuma ku-YouTube. Ngingabhali into wrong, angikuzwanga usihlukanisile isibongo sakho ngabhala uMbuli ukuze ungaveli-ke ku-YouTube uwuMbuli. Ufike kuzoyicorrecta le nto ngiyibhale kahle la ngoba njengamanje angibhali sekwesinye isimo sokubhala ngaphambili. Sibonge kakhulu-ke bonke abakhona, ngibona namafakati akhona. Siyabonga kakhulu-ke, siyambonga uNkulunkulu. Nonke enikhona enifikile siyambonga uNkulunkulu. uNkulunkulu anibusise. Kwangathi ngebebikho umuntu ozobuyela emuva engakutholanga lokho uNkulunkulu akufunayo. Ngibingelele-ke abefundisi bonke, omama befundisi, abefundisikazi, obaba bonke abakhona, intombi nensizwa no-Sunday School, osishayela ugugu nomphathi wohlelo. Ngibingelela nonke ngesivumo sethu esithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Besikwamaphumulo izolo siphatheke kahle kakhulu. Siyadlulisa ukubonga kubantu bakwamaphumulo abebesikhostile noma umuntu egcina engasazwanga-ke ukuthi ubaba uMoyase uhambe kahle wafika kahle nekhaya. Kube nenkinganyana encane kodwa-ke sizungena kuyona. Kodwa-ke siyakholwa wonke umuntu uhambe kahle kuyele ekhaya ngabe sizwile ngabe basitshelile. Siphatheke kahle kakhulu kwamaphumulo. Namhlanje-ke siqala umkhuleko umkhosi ka-10 days. Umkhosi wenziwe eziyishumi. Siyabonga-ke ubaba uNxumalo yasho ukuthi bafise ukuqala kanye nathi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Siqala umkhosi wenziwe eziyishumi. Sikhulekela izinsuku noma izinkonzo zikaJulayi njengoba ziza ukuthi abazalwana bezala baphephe noma sebebuyele emakhaya. Sikhulekela ukukhona kukaNkulunkulu, presence yakhe. Ngoba singahlangana angabibikho sihlanganele ize. Ngakho-ke sikulo mkhuleko-ke insuku eziyishumi. Akukho okudliwayo. Ikhaya lethu lifake iy'nhlobo eziningi zabantu. Khona abantu abazi ukuthi uma usemkhosini kuyadliwa ntambama. Asidli thina. Masibamba umkhosi kusho ukuthi siyoze siwubone ngosuku luka-11 ekuseni ngoba siqala namhlanje sithi 1. So-ke abazalwane bahleka, abanye bayabuza, abanye bavele bangene nje. Kodwa kokukhulu asidli lutho, siphuza okuphuzwayo kuphela. Nakhona ngenxa yokuthi abanye bayasebenza kuhle bathola izinto. Manje asikwazi ukusishaya imigomo eminingi ehlukene. Ukuthi ongasebenza kube i-dry fast, osebenzayo kube ukuthi cha
noma senze into eyodwa kuyaphuzwa lokuphuzwa kuphela kungabi ukushubile, kungaba itiye, idrinki noma amanzi, lokho nje othanda ukuphuza okungashubile ngoba sisenkonzweni semkhulekweni. Akekho futhi ophoqiwe, ngiyathanda ukusho lokho ngoba mhla ngadideka ngathi wonke umuntu uphoqelekile, mhlawumbe ngoba engadidekile, kodwa ngenxa yokuthi amandla esona umthetho kobe kusho ukuthi ongekho emkhosini uma ngithe wonke umuntu usemkhosini isono leso. Isono-ke siyawazi umvuzo waso usifake esihogweni. Yingakho-ke ngihlala ngithi othandayo, ngoba ngithanda abantu bayesihogweni, ngoba umthetho unika isono amandla. So asiphili-ke emthethweni, sikhululiwe emthethweni. Ngizofisa-ke sikhulekele umama uMaphumulo uMagabela, usesibhedlela u-admithiwe. Ngicabanga ukuthi isona sizathu sokuthi ubengekho izolo sikoMaphumulo ngoba bebekhona usekhwayeni yaseNtabeni, bengekho-ke ekhwayeni. Kwasho ukuthi-ke ubambekile, ngithole indaba-ke zokuthi u-admithiwe. Wasithembisa-ke uNkulunkulu ukuthi umkhuleko wenziwa kule ndawo uyowuphendula isiKronikha esesibili chapter 7 kusukela kuvesi 14-15, ngicabanga ukuthi no-16 yangena. So-ke wayesithembisileke. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga umfundisi umakhelwana wethu la wayegula esesibhedlela ebambekile, isaguqa sakhuleka la, sakhuleka uNkulunkulu wethu wasiphendula. Kanti kukhona abazalwane bakhe besingazi thina abahlala kude, babuyile bethi beze enkonzweni bathola ukuthi akukhonzwa, umfundisi uyagula, basebeza la. So-ke abasibingelelanga nokusibingelela noma bafika late angazi. So sawenza umkhuleko saqeda, waphuma esibhedlela bahamba bamtshela, kwaba isimanga leso sokuthi elinye ibandla likhulekele omunye umfundisi welinye ibandla. Wabuzwa lokho ukuthi samkhulekela, wasinda uNkulunkulu wethu. Siyakhulekela uDon Dlamini eshayiwe ese-ICU, eshayiwe ngezando. Kwakukubi kakhulu, sakhuleka uNkulunkulu wamphilisa waphuma. Ngithi 2 months later ngoba-ke kusho ukuthi kwasekufika isikhathi sokuthatha kanjalo, base beyamdubula. Inhlamvu-ke ayikhulekelwa ukuthi ingasebenzi ngoba ama-second ambalwa umuntu abeseyathula. So-ke siyamkholwa uNkulunkulu ukuthi uma simkhulekela umama Maphumulo uzophila, asinde, aphume esibhedlela. Kakhulu esikukhulekelayo intando kaNkulunkulu. Uma kuwukuthi sekuyizinsuku zakhe, siyamcela uNkulunkulu amphilise, ahambe ngokuthula, hayi ngey'nhlungu. Ngoba ngeke silishintshe usuku, malifikile lifikile. Kodwa ukuze sibone amandla kaNkulunkulu sifuna ukuthi sikhulekele ukuthi asinde, aphume esibhedlela. Uma kuwukuthi isikhathi sesifikile ahambeke, kodwa esindile. Ilokho-ke sokukhulekela simcele uNkulunkulu akwenze singakaqali enkonzweni. uJesu wami njalo uyaphila ngiyawesaba.
Egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu onomusa, sisondela kuwe ngawo lo mzuzu. Ngiyakhuleka Nkosi ukubonakalisa amandla akho ukhazimulisa igama lakho. Siyakhuleka uNkulunkulu wethu onomusa nangomntwana wakho simletha kuwe. Uyamazi uqonda uthezwe nakho amahubo 39 verse 1 kuya ku-5. Wathi uyasazi uyasiqonda wazi ukulala kwethu wazi ukuvuka kwethu. Wazizwa lo muntu lingaphansi kolimi wazi umcabango womuntu ukude. Ngiyakhuleka uNkulunkulu wakho nomusa ukumphilise. Ithume izwi lakhe linamandla phezu kwempilo yakhe manje. Ithume izwi lakhe linamandla ukuba uphume esibhedlela wenzele igama lakho. Asimelene Nkosi nentando yakho ngoba siyazi. Uma kukuthi isikhathi sesifikile ngiyakhuleka Nkosi ukumphilise ahambe ephilile. Angahambe enhlungwini. Khona masingakafiki Nkosi singajabula siyafisa ukuba kanye naye. Simnikela kuwena-ke Nkosi siqalekise yonke imimoya amadimoni amakhlebelo shephaza amasathanisa abanasabelo phezu kwempilo yakhe. Izwi lakho linamandla liphilile. Likhali kunenkembe yesihlahlagothi zombili lihlabana lilukanise umkhanja namalunga. Izwi lakho Nkosi lahlulela imisindo nemicabango kukho kusithekile okungekho bani. Izwi lakho ligijima ngaphezu kombani, lidabula amanzi, lidabula umlilo. Malidabule liqonde phezu kwempilo yakhe. Phezu kwempilo yakhe sithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyakhuleka Nkosi khazimulisa igama lakho. Bonakalisa amandla akho, umphilise. Ukuba izwe lazi Nkosi ukuthi ukhonza wena uNkulunkulu ophilayo. Ukuba izwe lazi Nkosi ukuthi sikhonza uNkulunkulu ophilayo. Ngiyacela ngeNkosi ngemvimo yakho siphilisiwe Isaiah 53 verse 5. Ushilo kuMatthew 19 verse 26 wathi okungenzeki thina abantu wena kuyenzeka. Namanje-ke Nkosi siyacela yenza umusa. Siyacela menzele ifavor yakho Nkosi wenzele ububele bakho. Sikhulekela nomndeni wakhe uqinise Nkosi kulesi sikhathi. Siyacela ngegama elinamandla leNkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Nkosi siza kuweke namanje sesingena enkonzweni siyacela ube kanye nathi usise izwi lakho. Ngikhulekela Nkosi nomkhosi esiqala manje babusise bonke abasemkhosini baqinise. Lezi insuku eziyishumi zincane kabi wena Nkosi Jesu wahlala u40 days. Ngakho siyacela ukuthi ube kanye naloyo simelana nakho konke okumelene nale nkonzo. Siyalela imimoya amadimoni ngiwathumela esihogweni ngegunya umnikeze lona elikuMathewu 16:19 no 18:18. Ngegama eliphezu wonke amagama likaJesu ophilayo. Ngiguqisa wonke amadimoni manje. Ngithi uNkulunkulu wethu uba kanye nathi kulo mkhosi. Kube lona loyo akubambe lokho asibambela khona esiphambanweni. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Amen. What a mighty God we serve. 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 Sizongena ngenkonzweni yethu sesikhulekele siqhubeka-ke no-part 3 ukuthi abangcwele bayohlulela izwe nezingelosi. U-part 2 kungesonto elidlule sikhona la abangcwele bazohlulela izwe nezingelosi. Siyovula amabhayibheli yethu ngoba seKorinte bokuqala chapter 6 sifunde namavesi amabili. AbaseKorinte bokuqala chapter 6 amavesi amabili esawafunda ku-part 1 naku-part 2. AbaseKorinte bokuqala chapter 6 verse 2 kuya ku-3. Usakhala amaphepha
ukuthi abazalwane bakavuka aseyathula bese ngithi ngiqala iculo ayasakhala kwenye indawo ngiyabonga ngisahamba chapter 6 verse 2 kuya ku-3 isihloko sakhona sithi ukukhuzwa kwabasekorinte abamangalelanayo. Isihloko-ke mina ngisinika yona abangcwele bayokwahlulela izwe lezingelosi part 3. Anazi yini ukuthi abangcwele bayokwahlulela izwe na? Kepha uma izwe lahlulelwa yinina anifanele ukunquma namacala amancane na? Verse number 3. Anazi yini ukuthi siyokwahlulela izingelosi na? Kakhulu-ke okwalokuphila. Ku-part 1 no-part 2 ngaba nombuzo immediately ngiqeda ukufunda izwi othi kuyokwenzeka nini ukuthi abangcwele bahlulele izwe ney'ngelosi na? Namhlanje ngisenawo lo mbuzo. Ku-part 2-ke sidine sikhuluma ngomunye wemisebenzi kaMoya oNgcwele okungukuphilisa, that he gives lives. He gives life. Umoya oNgcwele uyaphilisa. Sakhuluma kakhulu ngalokho ukuphilisa kwakhe. Esikuthola kuJohane 6 verse 63 la ethi uJesu umoya ophilisayo, inyama yesizilutho. Amazwi engiwakhulumekile angumoya, angukuphila. Umoya ophilisayo. Saseke sesibala izinto ezimbili ezenziwa inkosi uJesu esebenza ngomoya oNgcwele. Sathi wafika ngomoya oNgcwele emhlabeni okokuqala lokho ngesikhathi lapha kuLuka 1 verse 35 ingelosi uGabriel itshela uMaria ithi, Maria uzothola umntwana. Uthi uMaria kuzokwenzeka kanjani indoda angayazi na? Uthi kuGabriel amandla ophezu konke umoya oNgcwele uzokwengana. Sikhulumile-ke ku-part 2 ngalokho. Saphinde saphawula sathi esiphambanweni inkosi uJesu yabeka umoya wayo oNgcwele kuBaba. Yathi, Baba, ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Luka 23 verse 46. Kusaseleke ezinye izinto ukuze simqonde umoya oNgcwele ezenziwa inkosi uJesu ngomoya oNgcwele. Lokho kusikhombisa ukuthi umzalwane ongenayo umoya oNgcwele kunezinto angakwazi ukuzenza. Okubuhlungu kakhulu ngeke ahlwithwe nebandla ngoba umoya oNgcwele uyokwenza ukuthi sihlwitheke. So-ke siqhubeka lapho-ke namhlanje sizobuka ezinye izinto ezenziwe inkosi uJesu ngomoya oNgcwele. Bese sizibuka thina njengabalandeli bakaKristu, njengoba singamaKristu, ngoba lezi zinto kufanele sikwazi ukuzenza. Okwesithathu-ke esikhuluma ngakho namhlanje, ngoba sikuthintile number 1 number 2 esikhulume ngakho part 2, ukuthi wahamba ngomoya oNgcwele eyolanda izikhiye zokufa neze-Hades. Wahamba ngomoya oNgcwele ngolimi esizoluzwa eya esihogweni. Ngamanye amagama umoya oNgcwele uyasazi isihogo, ngoba uJesu inkosi yethu wahamba ngomoya oNgcwele eya esihogweni eyolanda ihluthulelo zokufa neze-Hades, eyokwenza inkonzo iphelele, eyokuthi kuyindlela neqiniso nokuphila akekho ozoya kuyise ngaphandle kwakhe. Kwakupheleliswa lokho ngoba noma engasashongo, ngoba wayesebuya esehambe ezulwini,
ngifuna ukukutshela ukuthi uyindlela neqiniso yokuthi laba abangamlaleli ngoba ikhezi kuyena bavulela isihogo bangene. So kusho ukuthi noma ngabe uyaphila uyakhona ikhezi kuyena. Bekuyokusiza ukuthi umlaleli, bekuyokusiza ukuthi uyenze into ayishoyo ngoba izikhiye zokufa nezehayidesi zikuyena. Akekho umuntu ofayo uJesu engavumile ngoba izikhiye zokufa zikuyena. Ngifuna ke sihlaziyeke lonto ngoba izosusa ukukhuluma nembuzo. Umnikazi wokufa uSathane kodwa wephuciwe amandla okufa. Kodwa ngenxa yokusebenza kwakhe ngoba akaphucwanga amandla onke khona abantu ababulalayo bengafi kodwa uphuma umphefumulo njengoba bekwazi ukukhipha abantu ama-develoshipers ahamba yosebenza. So kunabantu abafa kungelona usuku lokufa abazula la emkhathini belinda usuku lokufa uJesu abavulele esihogweni bangene. Yikho kukhona lento kuthiwa imkhofu. Yikho kukhona lento kunabantu abasebenzayo wazi ukuthi umuntu wakini wafa kanti akafile uyasebenza usetshenziswa inyanga ethize noma umthakatho othize. Phefumulo lo muntu uzula la. Abakubo babengazi bahamba bamngcwaba akasakwazi ukubuya emzimbeni. Nama-develoshipers amaningi aphuma emzimbeni eyosebenzela uSathane. Abasekhaya bambona ufile lo muntu bamthathe bamngcwabe. Iyabuya i-develoship umzimba wayo uphansi 6 feet down. Akafile lo muntu ufuna asebenze la. Usebizwa ngeSathanist. That is the difference between iSathanist ne-develoship. I-develoshiper umuntu osenyameni osebenzela uSathane. iSathanist umuntu ongasekho enyameni osebenzela uSathane. Sathanist ke ngithemba mabe bengawazi umahluko seniyawazi manje. So ke ama-Sathanist abantu ababephila emhlabeni baphuma beyosebenzela uSathane yangcwathi imizimba yabo, then you become a Sathanist. Awusakwazi ukuphenduka okwazi ukubuya emzimbeni wakho. Umzimba wakho ubolile ngoba sakungcwaba thina sithi ufile kanti uyaphila. Kodwa ke basazofake babizwa ngeyimfakabili. Basazofake sebefela uma sekufika usuku lwakhe ngoba wonke umuntu unosuku lwakhe lokufa oluqoshwe uNkulunkulu. So malingafikile usuku lwakho wawusiyaphuma umphefumulo wakuthwebula uSathane usenkingeni. Bekukusiza ukubalekela enkosini uJesu. Inkosi uJesu ke yahamba ngomoya ongcwele iyolanda izikhiye zokufa nezehayidesi. Mawufunda Isambulo 1 verse 17 and 18 uqoqa ke umpostoli uJohane ehlezi isiqhingi sasePatmos. Mawuqala kula mavesi angenhla uzozwa eqoqa umchaza uJesu ukuthi unjani. Sizoqala verse 17. Uthi ke umpostoli ngathi kumbona ngawa ngasezinyaweni zakhe njengofileyo. Wayesebeka isandla sakhe sokunene phezukwami ethi ungesabi. Mina ngingokuqala nokugcina nophilayo ngangifile. Beka sengigophila kuze kube phakade naphakade futhi ngesihluthulelo zokufa nezehayidesi. Masibuyela la evesini engiqale kulona u17. Usihlukanisela ukuwa lokho sekugcwele emhlabeni. Uthi umpostoli ngathi kumbona ngawa ngasezinyaweni zakhe. Ukuwa kanjani ngasezinyaweni zomuntu? Ukuwa ngesiphongo ngoba uwenyaweni zakhe. Mhlawumbe ngisuke la ngilandele ngecamera ndoda ngilandele ngizomala hayika kude kakhulu. Into eyenzakalayo uma simile nomuntu ewenyaweni zami uzowa eze ngakumina, but mayewa eshona ngale akawange enyaweni zami. Niya understand lokho? Uma ke engawange enyaweni zami ukuwa kwamadimoni lokho.
lokho kugcwele emabandleni umuntu athi akuphephethe umfundisi kuwe bheke phezulu ukwanga ngasenyaweni akubeka izandla kukhulekela uqethuka ungasenyaweni okwamadimoni okwasezulwini okamoya ongcwele uyakuthola nakuDaniel uthi uDaniel ngane lokumbona ngawa ngasezinyaweni zakhe siwa ngobuso ngoba that is a symbol yokukhuleka yokuguqa namanye mawuguqa uguqa uthi uguqa wenze njani uye phambili yini ningayiboni lento ngoba isobala ngigijime emabandleni ukukhulekela uqethuke moya wamadimoni loyo siwa ezinyaweni zenkosi uJesu masiwa angidluleke ngoba angifuni ukuchitha isikhathi lapho sengizwakele uthi ke verse 17 ngathi ukumbona ngawo ngasezinyaweni zakhe njengofileyo wayesebeka isandla sokunene phezu kwami ethungesami mina ngingokuqala nokugcina nophilayo ngangifile bheka sengingophilayo kuze kube phakade naphakade futhi nezihluthulelo zokufa neze-Hades. Leli verse ke licacisa ukuthi unehluthulelo zokufa neze-Hades. Alikacacisi kahle ukuthi wahamba ngani ngomoya ongcwele. Ipoint number 4 liyacacisa ke lokho ngiqale ngalokho kwengikhiye. Point number 4 wahamba ngomoya ongcwele uJesu oyinkosi yethu eyoshumayeza umoya basekuboshweni. Iyashintsha. Ubuwazi ukuthi uJesu ngesikhathi efile wayoshumayela eyoshumayeza umoya basekuboshweni. Wahamba ngani ngomoya ongcwele. Mawuvula incwadi yokuqala kaPeter chapter 3 verse 18 kuya 22. Ngokuba naye uKristu wahlupheka kwaba kanye ngezono olungileyo ngenxa yabangalungile ukuba siyise kuNkulunkulu. Wahlupheka kwaba kanye ngezono olungileyo ngenxa yabangalungile ukuba siyise kuNkulunkulu. Lalelisisa ebulawe enyameni kepha ephiliswe emoyeni verse 19 ehamba ngawo ukuyoshumayeza omoya basekuboshweni. uJesu wahamba ngomoya ongcwele uyoshumayeza omoya basekuboshweni. uJesu wahamba ngomoya ongcwele uyoshumayela esihogweni wabuya nezihluthulelo zokufa neze-Hades. Amandla kamoya ongcwele uma ngabe ungamazi umoya ongcwele. Ngike ngakuthinta kulezi inkonzo ezidlule ukuthi uma ufunda uGenesis 2 Genesis 1 verse 2 lithi izwi lenkosi umhlaba wawugcwele amanzi kwakugcwele amanzi phezukotwa but ekuthathweni kunye kaNkulunkulu there's only one owayephezulu komhlaba ngaleso sikhathi umoya kaNkulunkulu. Lithi umoya kaNkulunkulu wawuhamba phezulu komhlaba umhlaba umbozwe amanzi. uJesu wayesekhaya ezulwini uNkulunkulu baba esekhaya ezulwini. Umoya ongcwele kukho lapha engayikhona ngoba ungumoya kaNkulunkulu. Yingakho umuntu ohlambalaza umoya ongcwele ngeke athethelele kuleli nakwelizayo ngokusethinta amandla okugcina kaNkulunkulu. Lithi ke siliphinde ngokuba naye uKristu wahlupheka kwaba kanye ngezono olungileyo ngenxa yabangalungile ukuba siyise kuNkulunkulu ebulawe enyameni kepha ephiliswe emoyeni ehamba ngawo ukushumayeza umoya basekuboshweni. Abakade bengalaleli lapho ukubekezela kaNkulunkulu kubalindile ezinsukwini zikaNoah umkhumbi usakhiwa abasindiswa ngawo noma abasindiswa ngawo abasindiswa ngawo abayingcosana okungukuthi abayishagalombili. Besindiswa ngani ngomkhumbi. uNoah washumayela ivangeli wathi asakhela umkhumbi izwe lizobhujiswa bamnakanga. Ngoba ke wonke umuntu kufanele aye ezulwini through uJesu ngoba uJesu uyindlela neqiniso. Kwabiza ukuthi uJesu ahamba ushumayeza labo umoya abasekulahlweni. Kuphela singakutshelwa ukuthi baphenduka noma baphendukanga.
kodwa bashunyayezwa ukuze angabi bikho umuntu ozothi akalizwanga ivangeli. So abantu abasesihogweni balazi kahle ivangeli, batsheliwe bashunyayiziwe ngalo. Kuthiwa-ke labo bantu babekade bengalaleli ngesikhathi sikaNowa, ukubekezela kaNkulunkulu kubalindile ensukwini zikaNowa. Namanje ukubekezela kaNkulunkulu kusangilindile nawe kukulindile. Umbuzo uthi wenzani ngokubekezela kaNkulunkulu na? Ngoba wenzela ukuthi ngabikho umuntu oyilandulela ngosuku lokugcina. Ngabikho umuntu oyothi ngingazi mina. Athi kuverse 21 noma ke ufuna ukuqhuma uverse 21 noverse 20 ngibuyela kuverse 20. Abakade bengalaleli lapho ukubekezela kaNkulunkulu kubalindile ensukwini zikaNowa, umkhumbuzo akhile. Abasindiswa ngawo abayingcosana kungukuthi abasishiyagalombili ngawo amanzi. Enisindiswa ngawo manje nani ngomfanekiso kungukuthi ngombhabhadiso, kungesikho ukususa insila yenyama kepha ukucela kuNkulunkulu unembezo omuhle ukuvuka kukaJesu Kristu. Okhona ngakwesokunene sikaNkulunkulu esenyukele ezulwini, sekubekwe phansi kwakhe izingelosi negunya namandla. Kubekwe phansi kwakhe all the angels and authorities and powers, they've been made subjective to him. So ke la sithola ukuthi uJesu wahamba yoshumayeza lemoya ehlulekile ukukholwa uNowa eshumayela. Thina ke siyashunyayezwa akekho ozoyilandulela. Kuthiwa ke only 8 were saved through amanzi bekulomkhumbi. Amele ukuthi nathi sisindiswa ngombhabhadiso. Ingakho izwi lenkosi Marko chapter 16 verse 15 likubeka kucace. Ngicabanga ukuthi no16 angisazi. Likubeka kucace ukuthi okholwayo abhabhadiswe uzosindiswa, kodwa ongakholwa uzolahlwa. La kwakubhala umpostoli uMark uyakufakaza umpostoli uPetro verse 16, okholwayo abhabhadiswe uyakusindiswa, kepha ongakholwa uyakulahlwa. NoNowa nomndeni wakhe bewu-8 basindiswa ngamanzi, okuyisimbolo lokuthi sisindiswa ngumbhabhadiso. Ubhabhadisiwe wena na? Nakho ngiyakufunda uthi uMark 16:16, okholwayo abhabhadiswe uyosindisa, kepha ongakholwayo uyolahlwa. Iphutha esilenzayo thina befundisi, sijahe ukushumayeza abantu, baqede lapho basinika imali yomnikelo, asibase emanzini okungukuthi bazolahlwa. Ngokuthi uJesu John 3 verse 3, ongazelwe ngokusha ngeke ubone umbuso wezulu. Athi kuverse 5, ongazelwe ngamanzi nangomoya ngeke angene, ngeke angene ngoba kazelwe ngamanzi nangomoya. Usuzelwe wena ngamanzi na? Umbuzo nje okufanele uziphendule wona. Njengamanje sine QN ekhaya lezwi up to 2029 September. Mhlambe kusele abawu3 noma abawu2 ku-2029 September. Ngoba budgetiswa abantu amagroup awu3 ngonyaka, 20 per group, ngokufanele kushunyayelwe. So njengamanje kugcwele yonke leminyaka, umuntu ngothi ufuna ukubhabhadiswa uzobe egcwalisa umbhabhadiso kaSeptember 2029 bese ngiqala uNovember 2029, ngokukhulu ukusheshsha siyangena ku-2030. Kuyangijabulisa ke lokho ngoba abantu bayafuna ukuya ezulwini. Ngeke ungene ezulwini ungabhabhadisiwe, usho njalo uJesu. And uzasho kabili noma kathathu athi ngiqinisile ngithi kuwe. And once the statement sikaJesu wathi uqinisile, verily verily I say unto you, okwazi ukuthi ngeke sishintshe kodlula izulu nomhlaba, ukuthi ngeke kudlule nagamanani linye engilikhulumile elingayokwenzeka. So asingazikhohlisike bafowethu
ngoba mhlawumbe sikhonza la ngabaphathiswa khona. Abantu bayasaba, basaba inyoka, basaba oxhanga, basaba ingwenye emfuleni. Kodwa ke iqiniso lithi usubhabhatisiwe yimena na. Sikhuluma ke la ngabantu bakaNoah abasinda ngomkhumbi elithi izwi. Ake ngiphindele manje sebase ngiyadlula ngifuna nilizwe. Zoqala ku verse 18. Ngokuba naye 1 Peter chapter 3 verse 18 ngokuba naye uKristu wahlupheka kwabakanye ngezono olungileyo ngenxa abangalungile ukuba sise kuNkulunkulu ebulawe enyameni kephephiliswe emoyeni ehamba ngawo ukushumayeza umoya basekuboshweni abakade bengalaleli lapho ukubekezela kaNkulunkulu kubalindile ezinsukwini zikaNoah umkhumbi usakhiwe abasindiswa ngawo bayisingosana kungukuthi abayisishagalombili ngawo amanzi enisindiswa ngawo manje nani ngomfanekiso kungukuthi ngombhabhadiso kungesikho ukususa insila yenyama kepha ukucela kuNkulunkulu unembezo omuhle ngokuvuka kaJesu Kristu okhona ngakwesokunene sikaNkulunkulu esenyukele ezulwini sekubekwe phansi kwakhe izingelosi negunya namandla. Ngifuna ukuthi ngiyichaze lento iyafika ukuthi ngiyichaze. Akekho umuntu owaya ezulwini engakanyuswa uJesu. Ingakho mayikhuluma ngomfanekiso kaLazaro nesiceli iparadise lalisela phansi emhlabeni ngaleso sikhathi. Kwakunomkhathi lapho isicebi safa sahamba saya eHades. uLazaro wafa wayeHades eparadise wahlala esifubeni sika-Abraham. Linsizwi lenkosi sithe masiphakamisa amehlo sambona uLazaro esifubeni sika-Abraham samemeza sathi baba Abraham thumela uLazaro agcobhoze isihloko somunwe emanzini aphozise indebe zami ngoba ngiyasha kuleli langana. Ngaleso sikhathi iparadise lalisela phansi emhlabeni njengoba nesibhobho sikhona. Ngoba uJesu ulibo lokuqala, uJesu uyizibulo labangcwele. uJesu kwakufanele ukuthi ahambe ayobalanda bonke asebafa abasekubaba wakhe ayobapresenta. Yikho kwafuneka ukuthi ahambe ayoshumayela esihogweni. Ngifuna ukuthi ke khona ngizoyichaza kahle ke mase sifika la. Uma ke ufunda la ku Matthew chapter 27 masiqala ku verse 50 ngizodlula nje la ngizogxila kakhulu into yephasika kodwa uNkulunkulu ebethi ngisho ngoba sichaza lento ngifuna understand lento yokuthi uJesu wayesihogweni. Ngoba mhlawumbe uyaqala ukuzwa owake wakuzwa ngikushumayela lapho. Abafundisi abaningi abayazi lo ukuthi uJesu wayesihogweni. Kodwa understand ukuthi understanding ngani uma ethi ngiphethe igiye zokufa nezeHades noma bathonto uziphethe ngoba indodana kaNkulunkulu cha uziphethe ngoba wayakhona wayozilanda kwisithe singusathane. Uthi ku verse 50 kaMatthew 27 uJesu wakuyomemeza ngezwi elikhulu wafa. Verse 51 bheka-ke isihenqo sethempeli sadabuka kabili kusukela phezulu kuze kufike phansi umhlaba wazamazama amadwala aqhekezeka. Nganini na phuma kaJesu kumphefumulo noma komoya wakhe ewubeke ezandleni zikaYesu. Athi verse 52 amathuna avuleka imizimba eminingi yabangcwele ababelele yavuka. Baphuma emathuneni emva kokuvuka kwakhe bangena emzini ongcwele babonakala kwabaningi. Ngesikhathi uJesu efa amathuna aqhekezeka kwaqhekezeka amadwala kodwa babelele khona abangcwele abaphumanga. Ngoba uJesu wayesaya kube yobashumayeza njengoba u1 Peter chapter 3 esho uhambe ngawo umoya eyoshumayeza imimoya esekuboshweni.
esebashumayezile ngoba uJesu indlela neqiniso khona edozoya kuyise ngaphandle kwakhe. Bonke abafa kuqala oAbraham bahambe noJesu evuka ekufeni, abazange baye ezulwini. Ayakekho waye ezulwini. Babili kuphela bangaphazanga. Naye wabuya washona phansi uJohane uMbhapatisi owayekade uEliya. Liyasho iBhayibheli uJohn uMbhapatisi wathathwa inqola yomlilo yena waqonda ngqo ezulwini. No Enoch okukhulunywa ngayo ngosishiyagalombili yena waqonda ngqo ezulwini. Bathi-ke labo ufakazi okukhulunywa ngabo lapha yakwisambulo ababuyayo sebezofa yibo laba abangazange bafe abaya ngqo ezulwini ngoba uNkulunkulu ufuna izwi lakhe lifezeke. Angazi indaba ngithele ithuleka namhlanje. Bengaziplanile kodwa uNkulunkulu kwemayithi kuwo. So-ke uJesu ngesikhathi ethi Baba ezandleni zakho ngibeka umoya wami, kwaqhakezeka amadwala kwazamazama umhlaba kwavuleka amathuna abangcwele kodwa abazange baphume ngoba babesalinde uJesu ezobashumayeza. Lithi-ke uverse 33 baphuma emathuneni emva kokuvuka kwakhe bangena emzini ongcwele babonakala kwabaningi. Awumkhumbula uJesu esevukile befika oMariya bezobheka ithuna elivulekile ebuze engilosini uJohane londaba. Uma ethi ajika ebona uJesu ucabanga ukuthi umphathi wensimbi. Uthi ngitshele umbekephi uyamazini ngize kuyena ngifuna ukumgcoba ukuthi umphathi wensimbi Maria. Hayi ezithayi umuntu ongibiza la yilo ngizomfuna phela uye lo mina. Akugijima thombamba uthi Jesu ungangithinta ngakayi kuBaba ngoba wayephuma esikhogweni. Mayephuma esikhogweni akafuni ukuthintwa azayongcoliseka kuyise. Yilesikhathi-ke sehamba nabo eyobapresenta kuBaba wabo athi namba senguye nabo. Sekusele thina-ke esisesemhlabeni nathi azosilanda eselanda ibandla. Lithi izwi lenkosi ngokuphazima kwehlo ngokukhala kwecilongo. Bavuka kuqala basemathuneni baguquka. Uma sisaphila thina bese siyaguqulwa nathi sihlangane emafweni qala enqoleni ezosithatha isisezulwini bese siyahamba sekhaya ezulwini. uJesu-ke simkhonzayo lo indodana kaNkulunkulu esimkhonzayo ngoba izinto zakhe zine-order zibhalwe phansi and zizohamba njengoba ezibhalile. What an organized God that we serve. Yonke into ila kodwa abanye abambulelekile-ke ngayo abayazi abayiboni. Abanye bazoyiqala nje ku-YouTube bamangale, bayiqale ku-WhatsApp bamangale kodwa isemabhayibhelini abo. So-ke bengigizelela ukuthi uJesu wahamba ngomoya ongcwele wayesikhogweni eyoshumayeza imoya wabuya nezithulelo zokufa neze-Hades. Sengichazileke ukuthi umuntu ufa kanjani khona abangafile abasazula la emkhathini njengey'ngane lezi enizikhiphayo enizihoshulayo abortion, njengezingane lezi ezithithwa kusonywa kuhlelwa imindeni. uNkulunkulu uyilethile ingane ufuna izophila 10 years 30 years noma izoba upresident, khipha isisu wena ila emkhathini ufuna ukutshela iqiniso ukungena ezulwini. Angeke ungene uphila bonke ubungcwele izokuvimba ngoba inasono izula la emkhathini. Usuku lwayo lokufa likafiki asidluleke lapho. Ngicabanga ukuthi bengade ngikhuluma ku-number 4 number 5 kusho ukuthi ngikweqile ngase ngithi number 6. Ku-number 6 inkosi uJesu Kristu ngosuku lwesithathu yavuswa ngomoya ongcwele. Ngathi bengisakhuluma ngalesi sikhathi ebefumulo wakhe kuyise ebuye ehamba ngawo umoya ongcwele esikhogweni. So-ke ngosuku-ke lwesithathu wavuswa umoya ongcwele.
lithi izwi lenkosi Romans chapter 8 verse 11 uma ke umoya waloyo wavusa uJesu kwabafileyo ehlala kini yena wavusa uKristu Jesu kwabafileyo uyakuphilisa nemizimba yenu efayo ngaye umoya wakhe sike sathinta ke leli sithi umoya ongcwele unikuphila umoya ongcwele kuwe uzophila asikhulumike ngokuphila kwenyama okokuthi awuzogula uzogula nophawu wagula khona nabakhulekela bangasinde Timotheo 1:20 phuza iwayini elincane uzophilisa imizimba ngesikhathi sehlwithwa sesiye ekhaya ezulwini umoya ongcwele ohlala kuthini mawungenayo umoya ongcwele ngeke uhlwithwe ngiliphinde Romans chapter 8 verse 11 uma ke umoya waloyo wavusa uJesu kwabafileyo ehlala kini yena wavusa uKristu Jesu kwabafileyo yakuphilisa nemizimba yenu efayo ngaye umoya wakhe ohlala kini njengoba noJesu naye wavuswa ngomoya ongcwele ngosuku lwesithathu kanjalo umoya ongcwele uyoguqula imizimba yethu iyo phela lemizimba akhuluma ngayo uPaul ku2 Corinthians chapter 5 athuma leli dokodo lidilizwe nginesakhiwo esingenziwanga ngezandla isiphi lesisakhiwo umoya ongcwele athi ngiyabubula siyabubula ukuba selakanyiswe ngalesi sakhiwo kuba singafunyanwa sambaze amazeke dwasilana nje bangakanani abahambaze bangakanani abambethe angikhulumi ke ngenyama ngikhuluma ngomoya ongcwele so yazi ukuthi umulala namhlanje ushona uhambe emhlabeni ungenawo umoya ongcwele ngeke uvuke masekulanda ibani bonke bazovuswa ngomoya ongcwele uthi uJesu umoya ongcwele uzohlala kini phakade sazi uJohn 14 or John 16 kodwa umoya ongcwele uzohlala kini phakade so mayihlala kithi phakade ngiphuthumele lento ngoba isemqoka kakhulu ufuna uyi-understand abantu abaningi bam-understand umoya John 14 verse 16 ngiyakucela kubaba aniphe omunye umduduzo ukuba hlale kini phakade so umoya ongcwele uzohlala kumuntu ukuze kube phakade as long as engamdabukisi umoya ongcwele ngoba umoya ongcwele akazwani nongalalelwa akazwani nabantu abadla izono uyaphuma kushiya ahambe aphenduka isitha sakho Isaiah 63 verse 10 uba isitha sakho so umoya ongcwele uzohlala kithi phakade okungukuthi umuphuma umphefumulo thina emhlabeni sithi ufile uyahamba ngomoya ongcwele uyekhaya ezulwini uyofihlwa uyohlala khona mase likhali icilongo the same moya ongcwele uzokwehlisa uyovuka ethuneni nomzimba omusha bese uma thina sisaphila soguqulwa only if sinomoya ongcwele bese sihlangana sonke ngoba sinomoya ongcwele ngale kwalokho phela uma ungenayo umoya ongcwele ufana noSathane wona ungaphakathi ezulwini uyile yona uSathane ezulwini ungabi nayo umoya ongcwele yile yona isingilo sezahamba noSathane ungabi nayo umoya ongcwele yikho kuthiwa thina singaphezulu kweingilosi ngoba izingelosi azinayo umoya ongcwele azisoze zibe naye nanini ithina sodwa sinokuNkulunkulu yikho kumahubo lithi singonkulunkulu abancane because uNkulunkulu uzala uNkulunkulu inja izala inja so awukwazi ukuthi uthi nomoya ongcwele wenza imisebenzi ekhombisa ukuthi awuzalwa uNkulunkulu yikho ke siyohlulela ingilosi because sobe sinomoya ongcwele sinobuNkulunkulu sihlulela abangenabo uNkulunkulu yethemba siyaqonda yezwakala manje so ngaphandle kamoya ongcwele I am pleading with you bafowethu ngeke ulibone isu ngeke ulibone ufuna umlalele uyenze into ayishoyo uyenze into ayifunayo ngoba uyena oyikho konke kuthini uJesu ufike ngomoya ongcwele
uJesu ushumayele ngomoya ongcwele, iziningi izinto ebengayibala. Uhambe phezu kolwandle ngomoya ongcwele. uPetro wazama ukuhamba phezu kolwandle ngezwi, hayi ngomoya ongcwele. Uthi yisho Nkosi ukuthi nami ngihambe phezu kolwandle, washo uJesu. Theseshilo wanyathela kabili kathathu, wabuka phansi, lwabuya uvalo ngomoya ongcwele engakabi nawo. Wazika. Senza izinto ngamandla esiwanikezwe uNkulunkulu. Uma base-Efesu 6 verse 10 lithi qinani enkosini nasemandleni ayamakhulu. Lisho kona lokho, qine enkosini ube nomoya ongcwele. Ngoba amandla kaNkulunkulu umoya ongcwele. Ngoba ilawo nomoya ongcwele khona kuphela la ungeke usasenze sona. Mayingekho umoya ongcwele uzokona. Mawungenayo umoya ongcwele uzoba uhluphe ezulwini. Uzoba nemicabango emibi, ube nalokho, so yikho ke kungafuneki into engenamoya ongcwele. Umoya ongcwele uzobe sekuphela. Ezulwini asebebuya khona uJesu sidemonstrate la, ubona inhliziyo, bafike bakhompena abaFarisi abaphendule ngomlomo. Bathi ngiyanibona mina nizindlu 1 2 no 3. So ezulwini ngenxa sobe sinomoya ongcwele, sobe sibona yonke imizindlo yethu komunye kodwa yobe imihle ngoba sobe sinomoya ongcwele. So mawungenawo umoya ongcwele uyophazamisa ezulwini. Ezulwini kuhlala abangcwele. So ngeke uye ezulwini ungenawo umoya ongcwele. Yethemba ingena kahle-ke le ndaba kamoya ongcwele. Uma-ke umoya waloyo wavusa uJesu wabafile ehlala kini, yena wavusa uKristu uJesu wabafileyo, yakuphilisa nemizimba enefayo ngayo umoya wakho ohlala kini. Number 7, number 6, ngoba number 5 shuta ngimfaka. Inkosi uJesu Kristu yenyuselwe ezulwini ngomoya ongcwele. Wenyuselwe ezulwini ngomoya ongcwele. Mawufunda kwiZenzo chapter 1 verse 9 ke 11. Wathi eseshilo lokho wakhushulwa bebuka. Ekhushulwa yini? Waphela amafa wekho la phansi. Ngike ngabhekela lesingisi angazi noma ngibhalile la. Shuthi ngikhohlile. Elesingisi libeka kamnandi. Lithi ngesikhathi ekhushulwa he was received by the cloud. Okungukuthi ukusuka la mafa lapha phezulu. Wathi mayisuka la wamthatha umoya ongcwele laselimukela ifu wasiyahamba. Kodwa sifundeke ngesizulu. Kwathi eseshilo lokho wakhushulwa bebuka. Nakho-ke ifu lamsusa emehlweni abo. Ngesingisi-ke bathi the cloud received him. Mase limsusile ifu verse 10 bathi besagqolozela ezulwini emuka, bheka amadoda amabili ayemkubo embethe izingubo ezimhlophe, athi madoda aseGalile nimeleni nibheke ezulwini. uJesu losuswe kini enyuselwe ezulwini uyokuza kanjalo njengalokhu nimbonile ezulwini. Selingathi komunye pho kuphi la kuthiwa wasuswa umoya ongcwele na? Bamba lesi statement. uJesu losuswe kini enyuselwe ezulwini uyokuza kanjalo njengalokhu nimbonile. Bamba lesi statement nizobuya kuso. Uzokusuqonda ukuthi wenyuselwe umoya ongcwele. Ukuze ke siqonde ukuthi wakhushulwa umoya ongcwele, masibuke ukubuya kwakhe. Ngoba zithi lezi ingelosi njengokuba nimbone ekhushulwa, the same way yobuya ngayo. Ukuze si-understand kufanele sibuke. Uthi-ke uJesu ngomlomo wakhe Matthew 24 verse 27 no 30. Ngokuba njengonyazi liphuma empumalanga libonakala kuze kube sentshonalanga, kuyakuthi kuyakuba njalo ukufika kwendodana yomuntu. Njengonyazi liphuma empumalanga libonakala entshonalanga, ngamanye amagama ukuqhamuka kaJesu kuyobonwa wonke umuntu. Verse 30 khona ke kubonakala ezulwini isibonakaliso sendodana yomuntu ize emafuni ezulu inamandla nenkazimulo. Izinjani inamandla? Mayizinamandla kusho ukuthini? Sengiwachaze kaningi amandla. Amandla umoya ongcwele. Uzoze namandla nenkazimulo. Ake sibheke ulokuzana number 7. Ngoba khona la ngifuna ukuchaza khona amandla ukuthi umoya ongcwele. Okungukuthi inkosi uJesu Kristu yoza ngamandla kamoya ongcwele
uzobe sasebenzisa umoya ongcwele kuye njengoba emsebenzisile umoya ongcwele enze njani ekhushuka kuthiwa indlela enimbone ehamba ngayo uyobuya ngayo. So ngamanye amagama babembona bemgqolozele eziyosithele sefihlwa amafu wayehamba ngomoya ongcwele. Yikho uJesu noma yinini umbone edwetshiwe akanawo amaphiko ngoba akahambi ngamaphiko. Ingelosi ezinamaphiko ngoba zinayo umoya ongcwele. Nathi siyoba njengaye ngeke sibe namaphiko ngoba sizobe sinomoya ongcwele esiqala manje ukuba naye ngoba uma ungenaye ngeke ube naye ngoba usufa. Unaye umoya ongcwele na nongasasebenzi isono umoya ongcwele. Ngesikhathi inkosi uJesu enyuselwe ezulwini sizwile ukuthi amadoda amabili ayembethe ingubo ezimhlophe athi uJesu lo osuswe kini enyuselwe ezulwini uyokuza kanjani. So indlela abuya ngayo indlela ahamba ngayo, indlela ahambe ngayo indlela yobuya ngayo. Amavesi kaqinisekisa ukuthi umoya ongcwele ungamandla kaNkulunkulu. Izenzo 1:8 uthi uJesu sevalelisa kodwa nizokwambathiswa amandla umoya ongcwele esefikile phezulu kwenu nibe ngofakazi bami ngizoliqhuba ngalelo phela. So umuntu onomoya ongcwele unamandla. Yikho umpostoli Paul Philip chapter 4:13 ethi nginamandla okwenza konke ngayo ngiqinisayo. Sizenza izinto ngamandla. Elesibili Luka 24:49 bhekani ngiyathumela kini isithembiso sikaBaba kepha hlalani emzini nize nembathiswa amandla. Umoya ongcwele ungamandla. Hlalani emzini nize nembathiswa amandla avela phezulu. Roma 15:19 maningi lamavesi ngeke ngiwaqede onke. Roma 15:19 ngamandla ezibonakaliso nezimangaliso ngamandla kamoya ongcwele njengokuba ngasuka eJerusalema ngazungeza ngaze ngafike iLikhi ngishumayela ivangeli likaKristu ngokupheleleyo. uPaul ushumayela ivangeli ezungeza ngamandla kamoya ongcwele. Njengoba sihamba nje siyindlala la sibakhona kanye ngenyanga sokuyinhlanu mase bekhona kabili sihamba ngamandla kamoya ongcwele. Akusikhona ukuhlakanipha kwethu ngokwazi kwethu kodwa amandla kamoya ongcwele. Uma bekukwazi kwethu ngabe usathane kudala esibulele ngoba usuke azi ukuthi siyaphi kosindisa imiphefumulo yabantu ngoba uyasihlasela nje abantu ukuthi ngibabhali akakwazi ngoba sisihambeli ngokwethu sihamba ngamandla kamoya ongcwele. Njengoba noPaul wazungeza ngamandla kamoya ongcwele. Elesine 1 Corinthians chapter 2:4 nokukhuluma kwami nokushumayela kwami akubanga ngamazwi ahungayo kepha kwaba ngesibonakaliso sikamoya nesamandla. Kusho uPaul ukushumayela kwakhe akubanga ngamazwi ahungayo. Wayengahlakaniphile ukuthi agebenge abantu kodwa ukushumayela kwakhe kwakunesibonakaliso sikamoya ongcwele namandla. Namanje mawubuyisa ingqondo nje ucabanga kahle kungena uSathane mangaka amagroup angwazi ngaze ngiyenze i-research kodwa mangaka amagroup anabantu abawu-7,000 abahlangene bengahlanganisiwe uSathane. Maphela uSathane ulula abahlanganiswa abantu bathanda ubumnandi kodwa la ekukholweni abantu abawu-7,000 ekhaya lethu into eyodwa ongayikhuluma ukuthi asikhuluma ukuhlakanipha kwethu kodwa sikhuluma ngamandla kamoya ongcwele. Nezibonakaliso ezenzeke ekhaya lethu is because of the Holy Spirit. Ngoba uyena osinika ukuphila. Akekho umuntu ongahlanganisa abantu kanje. And ayikho igroup ethule nequiet njengayo. Amaningi kuyabangwa kuyakhulunywa yikho abanye abafuna ukukhuluma nokukhuluma izinto eziningi bathi angikwazi ukuhlala kule group okuthulwe kuyona. Bayakhohlwa ukuthi akukhuluma babunzibani kahle akukhuluma mina. Ukhona lo ngibelo okhulumayo. Ukuyena uqoqa abantu bathula balalela.
Awufunda abaseThesalonika bokuqala chapter 1 verse 5. Ukuthi ivangeli lethu alizanga kini ngezwi kuphela, kodwa nangamandla, nangomoya ongcwele, nangokwethemba okukhulu, njengokuba nazi ukuthi saba ngabantu abanjani phakathi kwenu ngenxa yenu. Ngibhalele la ukuthi si-understand kahle ngesingisi. For our gospel did not come to you in word only, but also in power and in the Holy Spirit and with full conviction, just as you know what kind of men we prove to be among you for your sake. Sizame konke okusemandleni ukuthi sibe abantu abanjani phakathi kwenu ngenxa yenu. Ngoba sisazophendula masifika kuNkulunkulu ukuthi naphila kanjani kulaba bantu. So esikwenzayo bazalwane sikwenza ngenxa yenu ngoba sizohlulelwa ngani. Kodwa sikwenza ngamandla kaMoya oNgcwele ngoba ngokwethu ngeke sikwazi ukwenza. Itheme yethu ngayikhohlwa ithi abangcwele bayowahlulela izwe ney'ngilosi. Nokuhlulela siyokwenza ngamandla kaMoya oNgcwele. So uMoya oNgcwele usemqoka kumzalwane. Sesizibaluleke izinto eziwu-7 Inkosi uJesu yozenza ngamandla. Noma Inkosi uJesu yazenza ngamandla kaMoya oNgcwele. Ngakho-ke umzalwane ongenayo uMoya oNgcwele ngeke akwazi ukwahlulela izwe ney'ngilosi. Kahle kahle ngeke ahlwithwe nebandla. Ngeke ahlwitheke ngoba uMoya oNgcwele akekho. Umoya oNgcwele akahlali kumuntu ozibiza ngumzalwane kodwa bephila ezonweni. Jesu waphendula kuJohn chapter 8 verse 34. Wathi ngiqinisile ngithi kini lona loyo wenza isono uyisigqila sesono. Ngakho-ke uma indodana imkhulula nakuba ngabakhululekileyo impela. Nokho umbuzo othini, siyolhlulela nini izwe ney'ngilosi akukakaphenduleki. Ayodinga ukuphenduleka ngokugcwele. Uyaphenduleka kona mawuthi emva kokuba sesamukela imiqhele, kodwa not immediately. Sikhona lesi sikhathi sokwahlulelwa kwezwe. Lapho-ke ngomusa kaNkulunkulu wena nami sobe sikhona. Kodwa kuphela uma ukuthanda ukubuya kweNkosi uJesu. Uyakuthanda ukubuya kweNkosi uJesu? Lithi izwi leNkosi First John chapter 3 verse 3. Bonke abanalelo themba bayazihlambulula kuye ngoba yena uhlambulukile. So ukhiyeni ukuzihlambulula. Uma uzihlambulula kulalela uMoya oNgcwele athi uyona la musuyenza lena uyeke. Uzohlala kuMoya oNgcwele bese yahlutheka. Asiphileni impilo engcwele ngaphandle kobungcwele. Asindawo bazalwane sothina esihogweni. Uzobe usuyisolo esihogweni engaze ngasha. Neyiphingi neyifele ngingazenzanga lezi zinto ngaziyeka zimnandi ngiyihalela sengishakanye nabo bakuhleke ngoba nakhona esihogweni bazobe bebona if wena kade umfundisi nsebande sinawe la hayi uma usungalena ngizoyibona into engale kumuntu bona imicabango nezinto zabo cabanga usutshelwa ingane yakho ishi Hawu yazi namanga angazi nawe usodina la. Hawu mama. Nawe pho uyashala nami. Yobanjani? Bazalwana ke siphila impilo engcwele, sizihlanze, sizihlambulule. Esikuqale impilo. Baba egameni lomfelo wethu Jesu ophilayo, siyabonga Nkosi ngale nkonzo, siyabonga. Yakholwa ukuthi ivula amehlo kwabaningi. It was an eye opener. Ngoba siyadinga Nkosi ukwazi izinto ezenzakalayo nozibhalile ezweni lakho. Sibonga ukuhleleka kwakho ngoNkulunkulu ohlelekile, sifundise ukuhleleka nathi. Sifundise Nkosi ukufuza njengoba sizwile izolo ukuthi kufanele sikufuze. Kufanele sinqobe njengoba wena wanqoba. Siyabonga Nkosi ngaleli izwi, siyabonga.
nami ngilalelile ngahlala phansi ngoba bebengezile kimi lababantu kodwa beze kuwe Nkosi usekhaya ezulwini beze kuwe bafuna izwi lakho sengilalelile nami ngezwa usebenzisa lo mzimba bengihlezi phansi siyabonga ke Nkosi siyakudumisa siyacela uqhubeke nokulicwala ibandla lakho uliclean ulilungise ngoba uyalifuna ezulwini lingcwele ukuze lihlwithwe sidinga ukuthi sibe ngcwele umoya ongcwele bese uhlala kuthini usithembisile Nkosi ukuthi umoya ongcwele uzohlala kithi phakade kodwa kuphela uxoshwa ulona nokungalalelwa sisizeke Nkosi simlalele busise kube lona loyo ofikile namhlanje siyabonga sinikeza lonke udumo uJesu Kristu inkosi Jesu Kristu inkosi. amen ngizobuyisela-ke umphathi wohlelo siyabonga uNkulunkulu kakhulu isikhathi sami sesiphelile